Welcome to Sisazokhuluma, The Way Forward. I'm your host, uMduduzi wakaShabangu. Once again, sibonge futhi ukuthi uphinde uchoose le channel ukuthi ubuye uzohlangabeza, uzohlanganyela kanye nathi. Sisazokhuluma ke futhi. Namhlanje nginiphathele i-guest, angihambi ngedwa as usual, ngihamba ne-guest entsha. Siphethe ke i-topic futhi a very interesting, especially since kuyinyanga ye-youth. Yazi, inyanga ye-youth, siza kufanele silethe konke nje, ama awareness nakho konke. So umuntu engihamba naye uzothi ukuzichaza yena. Igama lakhe uMazethi, mina ngimbiza ngoMazethi. Welcome, Mazethi, sikwamukele, sikwamukele kusazokhuluma. Ngiyabonga wena, Mdu, wena awuthami, ngibonge nakubalaleli. Futhi ngicele nakubalaleli ukuthi bamamele ngobuningi, babe baningi, ngoba manje le topic le ya today yane is very important and it affecta i-youth especially, and njengoba social ukuthi i-youth month, yabona. Bengicela ukuthi everybody okhona omamele abize nabangani bakhe, bamamele, babe bazokuzwa ukuthi namhlanje i-topic yethu, like, it's concerning what, ngoba man, uyazi, this thing is affecting like everybody. Nathi sibadala kanje siya-affecteka, yabona. So it's right ukuthi everybody ayazi ukuthi kunesimo esinjani esikhona la eSouth Africa concerning ini, concerning drugs, uyabona. Okay, before nje siqale le topic nje kancane, ubani uMazethi? Oh, uMazethi, like, uhloniphisa, kusho ukuthi uMazethi la ekasi uyi out yokuqala lokuthi ize ngecrystal. Kusho ukuthi icrystal thina sayithatha le Jozi, eWestbury, then sazo introduce la ekasi. Kusho ukuthi bangayiqavi, yabona. Yeah, njengoba today sibona ukuthi like everybody is flying high for crystal, and then mawuyabheka ne, iyo futhi seyidominate manje futhi i-crystal, crystal meth. Okay, kahle kahle uthi inini enilande eJozi nayilethe Ithina ekhaya? Sayilethe kasi, yebo. Well, balaleli, njengoba senizwa, topic namhlanje is about ama drugs, and umuntu esizokhuluma naye today okhona lapha phakathi kwethu, gama lakhe uMazethi, and akakhulumi into angayazi, ukhuluma into ayaziyo, istory sakhe lesi asaziyo. Like, yonke into azoyisho, it's not a hearsay, story sakhe sikaMazethi. Yeah, that's Sibonge, Mazethi. So since vele sesingenile kwi topic, ama drugs, but ngizomentiona i-crystal. Crystal meth. Iyona futhi from eJozi neza nayo, yaba khona, yabasekasi. Yini crystal meth? Crystal meth, i-crystal meth yi-drug, and then i-drug e different kwamanye ama drug, and then le drug le inama side effect like are dangerous because yona i affecta mentally. Most abantu abankawuza i-crystal, at the end abanye balahlekelwa ingqondo, like abanye like babona izinto ezingaboniwa enhleko, yangithola. Yeah, izinto azibona yena ayi-one, but mawuthapeka abanye abantu abaziboni. So le drug le i dangerous and futhi addictive too much. Like mawungayibhema, in fact bathi linye lokungena lisekho lokuphuma, uyangithola. Hayibo. Yebo, like it's dangerous and like in such a way yokuthi mawungenile, hayi ya, dala bahamba bathi baya ema rehab, babuye umuntu wakhona for 2 days athi, "Hey, mina ngibuye rehab," like, but immediately nje wangayibona nje, just to see it, uyibone nje amehlo akho, believe me, like uzoyibhema as long wangayibona nje leya drug leya is so addicted, addictive, addictive too much and like, ngithola. Yeah, so akusiyintanga yomntwana omncane. Yeah, like even nami nginje, like ngithi size nayo yekasi. Yeah, imagine, like, no, I'm now mhlambe boma 13 years mhlambe ngiyinkawuza le diding, but nami isanokungiphazamisa nhleke. Akwakayeki? No, angayeki, angayeki, but my hope, like my hope, like i hope yami ngifuna ukuyiwela, ukuyeka, because ngiyenzani, njengafezaf Bengibhema like kort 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 kort, yabona, but now at least the way sengireduce ngakhona, ngiyabona ukuthi le goal yami yokuyeka, like, but plus mina ngisumuntu ofuna nokuyeka ngokuthi ngiye ema rehab kanjani kanjani. Angithi mangena zange ngaconsulta i rehab. Ngiziyele mina straight, so ngifuna mina nami nanoma ngiyeka nhle kube yimi futhi engizigqugquzelayo ukuthi Ya, ngiyeke. ositshelayo ukuthi usiyayiyeka. Yeah, like futhi kanjalo I think ukuthi iba ngcono ngoba uyabona ema rehab, most of abantu ababuye rehab akayanga yena ngokuthanda kwakhe ukuthi sani ngifuna ukuya rehab ngizoyeka lento. Uya e rehab uforciwe. Uyabona, uforciwe, so makabuya opportunity encane etholayo ukuthi athi touch ulanda yona nakanjani vele the thing uzolanda i-crystal, so so it's still the same, like the way ungene ngakhona, the better way is to leave it the way ungene ngakhona, uyangithola? Yeah. Yeah, isound vele i like i dangerous ngendlela oyichaza ngakhona. Yeah, it's so Manje dangerous. ngikuzwa uthi kuyenzeka futhi omunye umuntu ingamhlanyisa nasekhanda or iyabahlanyisa vele? Yabahlanyisa. Bakhona bhuti wami. abaziyo? Believe me, even nabalaleli, what if they are listening, ba respond to this topic ukuthi how many people ebeba ababacavayo, ababaziyo abankawuza crystal, abaziyo ukuthi they have changed it, like in such a way yokuthi like people are like shocked ukuthi hey, kwenzakalani ngomuntu kanje. Like most yabantu abankawuzayo, like bonke, anhleke like kuba na disturbance ebabanayo and ish iba buhlungu. For a and typical example is example encane ngokubonisa balaleli, abantu enibacavayo ababhema icrystal anibaboni every day, angeke umthola angaphathanga ibag, angapeta angabhebhanga i-school bag. Why athanda ukubhebha i-school bag? Like this thing, into mawungayijwayela once, like nanoma like kungenanto okwamele uyithwale ngaleso school bag, but this thing lena, like le lokhanuka lokhu kwe crystal, kufuna ukuthi the way ujwayele ngakhona uyenze sinoma nakanjani wamele uyithwale ibag, uyangithola? Yeah, and a typical example, uyangithola? Yeah, i blind le lighting. Noma ingenalutho, hayi ukuthi mhlawumbe ibag basuke bethwele mhlawumbe something class Like manyana yobhayisa somewhere. No, like ibag umuntu wakhona like uyayiphatha, like uba nehope ukuthi sande bag izonginceda. Akazi nokuthi izomnceda ngani, but kwamele ayiphathe, yena unehope ukuthi izomnceda, but only to find out akusukuthi izomnceda, yile this thing crystal, like Indawo injalo. engakhona. Yes, injalo like ingenye indlela and then i drug enjani and ine jealousy. Ine jealous? Yeah, ine jealous. Kusho ukuthi ayithanda ukuhlanganisiwa, like ubheke umuntu bekaphuza utshwala ne wathi uyazitshontsha tshontsha ngecrystal, suddenly uzomangala akasaphuza utshwala, like izifuna i1 emzimbeni womuntu. Like yes, like nanoma ingathola ubheme enye drug, ikhahlelela le ikusale yona, like akusiyi drug, like yo i jealous nokuba jealous leya drug, uyangithola? Yes. So mawuthi inini enayilanda eJozi neza naye elokishini? Like ngizama ukunderstand, benazi ama effect akhona mangabe nenza kanjalo or nina just nje? Ya, usho ukuthi at first yani kuye kwaba nomunye umfana, like umfana wakhona like benginaye edanyane, yabona. Ya, like lo mfethu lona sahlangana naye kuphi? eLdosi enhleke enhleke eKliptown enhleke, thina besiye eLdosi, yabona. Sharp, awu mfethu, awu nangu usandile, yabona, awusanza uthini mfethu, niyaphi bafethu? Hayi, the way kungakhona nathi sisanga eLdosi sayofuna i-riding ipopopo, yabona. Ipopopo is another drug, like it's another drug nayo, yabona, that time, during that time vele besi Inalo igama leEnglish? Ingidi enhleke. Oh. Yeah, like ngijwayele igama lengidi, okay. Engidi, yes. Yes. Mara manje angithi now these days everybody is calling it pop, uyabona. Yes. Yes, so Masihlangana noSandile, angibuze niyaphi, ngithi hayi, sisayi elosi, sayofuna ipopopo mfethu enhleke, yabona. Athi, ah mfethu, like esani mina mfethu, like esani ngiphethe iCrystal enhleke, yangithola. ICrystal, hayi, iCrystal thina mfethu, hayi, asiyitheshisi, yabona. Hayi vele, alright, sibale ithi ngikuzwisa umuntu adonse ibhodo, yabona. Makadonsa ibhodo awathele, hey, nayi lento, mangiqeda ukudonsa nguzwa ama lips ayaqina, kuba ngazathi irubber, at the same time ukuthi ngabaleka like Hayibo. ngizizwa nhle manje, yangithola, like mawuqeda ukuyishaya nje ephuli nje, ay uzizwa une strength like esinye esimangazayo. Abanye umuntu wakhona yazi ayenzeni sometimes, mayaqeda ukushaya agqoka ama tracksuit or short pant, ajime. Uma ngale lo muntu lo ebusuku kanje ngabo 10, okomunye umbona yenzani, angene endlini ngabo 1, akhipha washing, ayenze spring cleaning endlini, ayenze spring cleaning like ngabo 1, uzwa abantu mamangala, wenzani manje? Kanti yile riding le, yangithola. Ngiyaye ngizwe bethi vele inikana i-energy Yo. kakhulu. Yo yo yo, nsombu, for instance ane abantu abankawuza iCrystal abagidli, abawuzwani nokulala, crystal. Ubuthongo. Ya, yabuqeda, like even notshwala ungadakwa ube blackout ane, ungakhoni ukusukuma. Ngifike ngithi bamba ngokulight, dwa dwa, ushaye tshwala lobo bonke lobo bekuwe out bonke, buyaphuma bonke. Oyi, kwenza ube sober futhi. Ya, like inhleke ikwenza inhleke uyaphaphama inhleke, yawungithola. Yes, uyaphaphama. So leya drug leya, like sithi njengoba ngithi usansa ne Hey, asizwisa yona kanje, hey. Hey hey hey, since lelo langa lelo, like izinto zayenzeka fast, hey man, I started to fall in love nale drug. Then we were supposed to ukuthi manje masifuna again, ngoba uSandile bengeke siyomfuna, we went to Westbury because besazi Westbury, you like it or not, ayikho i drug enga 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 engekho la. So we end up sise Westbury. Ithe vele masifike Westbury, asayithola into esifunayo, and then look ane sibuya nayo kanje, no nobhuti uAbdul Rashid, sibuya nayo kanjani. Like sithayisela abanye abafowethu, like siyabazwisa ukuthi hey, nayi iCrystal bafethu. Umuntu waziwayo Abdul Rashid? Yes, Abdul Rashid, like mina naye si siyamathinolimi and like like it's like inyawo lika right nelika left and like Yes. Ake singawafaka amagama abo ke. But asiqhubeke ya. Noma ngathi nje ubafo lo obuhamba naye, ya. Yes. Uzobona umbiza kanjani language Kanjani? yakho. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. So uyabona, wena bhuti wami ne iCrystal meth ne inkinga ukuya ngami, yabona, ngoba manje sine problem right now ane. Eish, abafethu abaningi like like abasekho normal engqondweni, yabona. And manje futhi into enye futhi eyenzakalayo, angithi thina siqale nayo mzubane, we can even see or taste mayingabe sekunama changes. Then truly speaking, there is changes kule drug, ayisafani nale yasicaleni. Alright, namanje isamenza umuntu abe flex what what what, but le yamanje like yona real on a real story ne like ibonisana ipoko. Ipoko. Truly speaking, unokubona isitina simile, mawulokuthi uthasondela lesitina siphenduka umuntu. Hayi, Hey bantu benkosi, mawuthi uthi hey, lesitina lesingathi siza kuwe, like ubona wena bhuti wami, eish, ey, ey, abantu ababhaya abadlalela le like abekho grand. Like lezo zinto lezo, ngasho ngithi mhlambe izinto like eziza via le riding, mhlambe azikho real, yabona, but le drug lena like is making i-youth, and then ubheke what is happening ane naseyikolweni, wena bhuti wami ane naseyikolweni zasekasi, i-youth, like the way the drug ba they fall in love with it, seba sebayidla naseyigela, like uthi uyabheka nabo cherry, abantwana bamantombazana abancane nabo, like mawuhlangana nabo kukhulunywa ngeCrystal, hey, thayisela. Angithi manje le drug le inenkulumo yakhona, wena bhuti. Believe me. Inkulumo yakhona, eh? Yes, believe me, leyo nkulumo nayo iza ngathi like mina na nayo ubhuti ane Sure. like we used to ukuthi masinqawuza C2 Each and everything esiyenza siphi igama, yabona. Then uyabona, masiloku si babaningi abantu abankawuzayo, lezi zinto lezi sizibiza ngamagama nhleki vaya amagama wayo impilo ya crystal, yabo. Sure sure So now, even now, lawo magama lawo walezi zinto lezi ezokubhema ziqhubekisiwe, hotman lami. Ngize ngisho ngithi, hey ya, iCrystal size sifakile la ikasi and then siyenze ukuthi like like manje like everybody like abone ngazathi i-drug engathi iyenza na useful, kanti no, bhuti wami, hey, iyalimazana. Kahle kahle, mawuthi nipha amagama, niwapha amagama like a sexy, like amnandi, lokho ukuthi umntana ngathi noma elibize endlini, abazali bangazwa nokuthi- Bangezwa ukuthi abanye But wena asebenza abazali babe aware lithini igama lakho. Ya, abothayisela, usho ukuthi ma sekafuna ukuthayisela, usho ukuthi lo omunye kwamele amthelele phakathi kwebhodlela lakhe lokubhema, kwamele amuthi tha, uyathayisela. Yebo. Yebo, uyabona manje, yeah. So abohloniphisa, usho ukuthi hloniphisa iposition, like uyama, mawuqeda ukuma isandla sakho uyasigoba njengoZuma, ngithi uyasibona lesa lesa le position yakhe, yeah, like ihloniphisa. Usho ukuthi thina abantu abankawuzayo bama beCrystal masihlangana, sihlangana siyahloniphisa, kuyenziwa yona lo. That's why niyibiza ihloniphisa. Yes, that is why. Oh, like manihlangana endleleni. Endleleni, yes. Yeah. Like kwamele sihloniphise ukubonisa like ukuthi like laba abethu, ushuthi sisebenzisa nale gama sithi abethu, ushuthi abethu futhi amantombazane lawa esinkawuza nawo sibabiza abethu. Yeah, ngoba manje angithi manje waye kwabethu unokuzidobhe dobhela namhlanje ngoba unayo into yokuthi inkawuze, kusasa mangabe uachoose uyovukile naye usangazi dobhela naye. Usho ukuthi kuqhubekise nje impilo nje wena futhi manje sigcina sithi ha, entanga ungathi owakho, abethu sonke, uyangithola? So legama leli abethu li specify indaba yokuthi abosisi laba bethu ungafuni ukum yenza owakho, ngoba manje angithi manje udla laba bethu. And manje njengoba adla laba, obvious yena uwumuntu omama akakhoni ukuyokorokoropa ukuthi akhona ukuzithengela, so yithina esiyokoropa. Then utho ukuthi wena ukoropanga namhlanje ufuna umenzo wakho, mina mangikoropile, kusho ukuthi kanjalo. Nawo wakho. Then it makes things zibe simple, kungaliwa kuthiwe, hey, bekabanjwe yimi izolo, abethu. Abethu. Yebo. Hayi, ngibuze nje something ne. Yebo. Mawuthi nina neza nale jozi manje lila ekasi and futhi selingenile vele manje ekasi. Eish. Like ni proud okwenza kanjalo? But wami, like instead I'm so ashamed and futhi like kuthi singabuyisela izinto emuva, like nathi singahlangani nayo even le crystal, yangithola? Yeah, because son, like we thought ukuthi like it's for fun and no, kanti this thing is no longer for fun. Now it's a crisis emafamilini abhaya, like kuyakhalwa. Like imindeni yakhala, imiphakathi yakhala, like everybody, abo-teacher ey'kolweni bayakhala, amaphoyisa ayakhala, like it is like everybody is crying, angithola, abantu abankawuzayo like le riding. So since futhi uthi niza nayo from le Jozi lapha eniza nayo khona, ngingasho ngithi uyi drug lord, like uwena oyithengisayo noma like kanjani, ukuluphi uhlobo wena? Yeah, mina bhuti wami, mina I'm a smoker, angisiyi-dealer. Yangithola? Thina silandele eJozi, sazoyi-introduce ekasi, then it happens ukuthi khona la kulaba bathi bona yilaba bayihlakaniphi bafuna ukwazi like indawo la bangayithola khona like ngeyijumbane, then they selling it here ekasi because mina like nami I was gonna sell it. No, bengizohlulwa ukuthi ngiyayinkawuza and then mangiphethe kimi ngobuningi esani bengizofuna like ukuyinkawuza ngapha, ngihambe ngiyo-enjoya ngayo, yabona? So ngasho ukuthi mina ukuyibhayisa kungidlulile, Yangithola. Ya, kungihlulile wena bhuti wami. Ake sikhulume nje, siqale ngobubi bayo. Uke wathi ukuthatha lapha nalapha ukuthi abazali bayakhala. Ake sikhulume nje ngobubi bayo, ikuphi okunye nje? Uke washo wathi futhi ibonisana ipokwe nokubona isitina sesijikile. Ya, bhuti wami, crystal wena bhuti wami ne, i drug like eyenza ukuthi i selfish, like kufana nanoma kuna like argument ekhona, let's say or wrong ane, like abantu be crystal mostly they will never accept nanoma bayenze into e wrong ukuthi I'm wrong, because why ane, i crystal inokukunika like le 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 lokuhlakanipha nyana ukuthi bobutsotsi, shuta kusukuhlakanipha, ukuhlakanipha bobutsotsi yanhle, like Ube stubborn. Ya, ube stubborn yanhle, kuyangithola. Yabona into njalo even yenzani, i-affecta nakubazali, ngoba manje like incosi inokwenza ama flop endlini, yenza into ezi wrong, thola ukuthi umzali yena njengomzali afuna ukuyilungisa lelo phutha, thola ukuthi the same person le ncosi i dispute le darling, uma ulady mhlawumbe umzali athi umbonisa yona, uyangithola? Sure. So lonto leyo just yona nje iya affecta because abazali manje like esani like bazibuza ukuthi what happened anhle ngabantwana babo, bayephi abantwana babo, uyangithola? Because truly speaking, like immediately you join crystal, as long as you so ngaphakathi, you are no longer the person oh lo bebamqava abantu, so enye into enhle, so enhle, ngasho ngithi enhle, so isikhova nje enhle, uyangithola? For the first usaba i daylight, makucala zithi boma 5 down, kula umuntu wakhona agijima khona athi uyo relax, uzovuka ngo 5 down ntambamba, ageza mhlambe, like aziprepare for ukuzophuma ntambamba vie, like you enjoy like mostly ebusuku, uyangithola? Yes, and mostly nanoma uzothi uya investigate, uyahamba ebusuku, abantu abanomali abangakawuzibalele, but most abantu abazohlangana la emakhoneni, kuphi kuphi, abantu abankawuzayo yibo kuphela, like yibo kuphela nhleke, uyangithola? Oh. Yes, uzibuze man esani why nhleke, like sesithanda ubusuku kanje, like unokuthi mawungena into yokubhema ebusuku ane, hey man, phakathi ingubo uzozihlohlonela le ngubo, uzizwa na ukuthi no, hayi man, no no, ukuthi ngingaba sestradini, like ugcina sewungasathandi nokulala nhleke. Yeah, ulala only mayingabe une into ebathi shutdown, ibhlungu shutdown, bafowethu. Shut down. Shutdown, kunento bathi shutdown uma unkawuza icrystal. Yeah, kusho ukuthi crystal uyakhona ukuyinkawuza sometimes boma 3 weeks ungalali, day and night ungalali, but 3 weeks? Yes, 3 weeks. I believe me, even nabantu abalalela abacava abayazi bazokutshela. Yo. Bangafuna bakutshele, unokuyenza 3 weeks ungalali, but kulele linye iviki la uzozizumeka khona, believe me, Hotman lami, yazi silala how many days? 4 days ungaphumi, ulele 4 days. Oh, that's why you need to shut down. That is like serious. Manali, 4 day imini sebusuku, imini sebusuku ulele. Yes. Ejaldini bathini ngaleso sikhathi? Like bayathuka, ngithi mayisaqala nini nini, sebayacaba ukuthi eyikana lenja le idla ama drugs. Sebayacaba ukuthi oh, ile viki lale ya buthongo lobu bakhe lobu obude lo. Uzolala leyo isikhathi sonke lesilalanga. Ugidlile, like ushaba ma 4 days, 3 days ugidlile, awuphumeli la ngaphandle, yangithola? Yo. Hey, Manje wayuthi ibhlungu cause usukuphumulile. At least yaphumula. Ya, ibuhlungu wena bhuti wami, ngoba manje like abanye abantu like banokuthuka amanye ama family, like ukulala okunje like Akukho normal. Akukho normal wena bhuti wami, like abanye abantu they got scared ukuthi hey, hey, lo muntu lona, like sizothi sithi yabona simthole, kanti angithi mawumuntu man kumele ekuseni ubonakala ukuthi njengomuntu ekuseni, kuyenzeka ukuthi kube kusekuseni abantu bavuke, uvuke like wenza into zasekuseni, uyangithola? So mawumuntu onkaza awuzenzi lezo zinto lezo, mawushawa wabo shutdown. So ke sikhulume mhlambe ngokuyi finance, like ukuyithenga. Ukuthi ma uyithenga imali yakho itholakala kanjani? Yes. Mhlambe wena ke ngiqale nje ngawe, like Bhuti wena wami, Uku-afford ukuyithenga. Ya, kusho ukuthi crystal yani esdir hotman lami, ngoba manje why ngithi yadura, this thing i 5 tiger angithi, and then kuse uyibheme like mawuyibhema awubhemi one bag, like uthi hayi, le bag lena, like sometimes a day you can smoke 3 or 2 yama plastic and then Should and then spend 150. 150, imagine, imagine. So to smoke, ukuthi ubheme ne, siyahlanganela, uba ne should uchoose nawe ipartner oyaziyo ukuthi like lena ngokuphanda iphanda njengami. Sometimes unokubona nala i-graveyard sekunazi lento lezi zokutshontshwa kwama cable kani kani. Most nanoma ungayo ebheka investigate, yibo abantu abankawuza icrease, yangithola? Why is trying to make ibudget yokubhema ukuthi ibe mtshotsho. Athole lento ayifunayo. Yeah, yabona, ibe right, yabona. So yahlupha wena bhuti wami. Abanye abanye ubona sekaziphendule ihobo, zenze madalanyana, strahele igangeni, agupha gupha lapha igangeni, sifunana nama box or neyigubhu, yabona? Yeah, like into enjalo wena Hotman lami, ngithola ibhlungu like. Yeah, kushuthi kuyenzeka futhi abanye baphanta endlini. Yeah. Kushuthi like abazali like batshontshe. Mostly abanye like bayenzani? Like bathatha endlini, thokuthi vele like esani ukhawatha endlini, makafika estradini or akafika kithi ayenze ngazathi naye umuntu like oziphandela le kude kude, yabona? Plus ke abantu beCrystal bantswembu ke ngokukhuluma like ifallacy, like istory ezingekho. Yo, ba blind ngo create istory emfethu, hey, naku edropeni, hey hey, enye ingam la mangihama msituna esengiyimesile, mara at least ngigcine ngithola 3 clipanyana naye, kanti no, lo muntu lona bekatshontshe something endlini. Manizothi nizothi olady lakhe lifike mani, anibonanga ubani bani ubani bani ungishaya into so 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 esani. Most yamajita vele kwenzakala kanjalo wena Hotman lami, yangithola? Ubona ama family amaningi like akhala kanje, like izinto zitshontshwa and haze spin and haze. Bakhona obaziyo like ababheme iCrystal, bafunda basiqeda isikole, like bafika grade 12 nje, ake sibale nje grade 12? Bhuti wami, like unless like umuntu wakhona kukuthi ubheme after grade 12, hayi ukuthi like aye ayo challenge i grade 12 ngapha uyabhema. Believe me, esingisho ngithi imagine, crystal you have to smoke it ebusuku, like it is ibhemeka kahle ebusuku. Imagine leyo disturbance like ye study sakho, like yangithola? So mostly like bakhona bayenzile i grade 12, but uyenze before ankawuza or after, yangithola? Unkawuze after ukuthi ayenze i, yangithola? So so there is no chances ezibhaya for ukuthi Unga-attenda nesikolo yeah, attende futhi. Nesikolo ngapha, no, like definitely you will never make it, believe me. Ake singene nje ebuhleni bayo, ngoba I believe before uqala something yak attract kuyona, something eyayiyinhle, but wawungazi nawe ukuthi ungena kuphi, kodwa kukhona okuhle okuthile. Khona okuhle nje mhlawumbe Bhuti wami, singaqala. Hey, crystal, bhuti wami, like it comes with imanga, like uzibona like usuna energy yokwenza into ezibhaya. For instance, ubabheke abantu beCrystal, hayi, bheka, ungamqava angalungisi anything ama, but ithi ankawuza iCrystal, uzawulungisa amafoni, electricity, like uya like izokwenza ukuthi uforce, like akunanto ozothi wena uyiqavi. And ezinye definitely vele utho ukuthi thothi ubambe kahle vele kulo riding leyo, uyabona? So yona like it gives you and like plans and like zala living and like most abantu bakhona like bane bana bana ma talent and like abawa recover, no, njengoba sebankawuza. Yeah, bawa recover njengoba bekankawuza, and then kuye bekangankawuza bengeke ayazi ukuthi like u unswembu ngokulungisa ama TV or uyakwazi ukulungisa ama fridge, yabona? Yeah. And then bona definitely sure, most yabo like sure, ay like bayalungisa into ezibhaya ukuthi nje abantu ababathembi, yabona? Yeah, ngoba sometimes unokumnika into ayilungise, mawuthabheka kwamele uzuzwe lana sekayilungisile, ngapha ushawa i down, ay uphethe ifoni yakho, hayi no, athi ngiyobambisa, akathi ithi ngiyoyithengisa, athi ngiyobambisa, ngizoyikhipha lo yamakeza, ayi nginike 50, abhema abhema aphelelwe, mangathi isani sekafuna ubhema, abuyele manje, angeke ukhona ukungibambisa 50 futhi, ngithola until le mali le i-reach, ngithola le amount le ebazovumelana nayo ngayo leyo phone, uyangithola? Yeah. So vele abantu ababhaya basabela lezo zinto, baluza into zabo kulabantu, ngithola? But bona definitely like Iskill i-crystal, yeah, esikhona, iskill like esivelayo, yeah. Yeah, uzosithola kubantu abankawuzayo. Yeah, uzosithola, ubheke naku dress code yabo, they can match alokangenazo impahla, like yathathe lokuya nalokuya kuhlanganise kube ngazathi like uku nhleke style esimjojo, yabona? Yeah, like uba creative nyana, like yona it brings like creativity emuntwini iba khona, yabona? Nobuflex mangabe bewuyilabantu laba like uyatswafa, like emfethu labantu laba mfethu, mawunkawuza mfethu, like ngikutshela ne nehontshi lakho, like mfethu kuba ngazathi like enhle kusezulwini, like nephepha elincane nje like awukhona ukuhlala, like yabona, like ukuthi ungayenza something as long unkawuza. Ngiyanthola? Okay. Yeah, and then i-crystal again, mawuyinkawuza, like sinobelieve ukuthi it brings happiness, like mawunayo uzizwa ujabulile enhleke, ngakwata manje ungikwatise, like enhleke, yangithola? But ngathola crystal, yonke lento leceda ukwenzakala enhleke sengikhohliwe iyo, because as and this thing lena, le drug lena, like ingenye indlela, like it makes ukuthi like unake like into eyilethayo kuwe. Yeah, so le drug i blind futhi imnandi, and futhi ubumnandi bakhona yilobu bubambekayo, lobu ukuthi like abusebenzi, uyakuthola kumnandi ukuthi Buyabambeka bona kodwa busebenzi. Abusebenzi, buyabambeka makabusebenzi. Sure, uneminyaka Ya, hayi, mina sengineminyaka ngikawuza wena hotman lami. Shuthi ngicale ngokunkawuza, benginkawuza i-rock, like ngaphuma ku rock vele, yabona? Then ngatutha lezi ezinye until ngizonkawuza i-crystal meth, yabona? Kwase kuba yiyo kuphela Ya. ngoba Manje vele ushilo wathi ya, jealous. ngifeyisane na crystal meth ngoba ine jealousy. Eish, and manje ngiyabheka ne ngifeyise kanje, at least as ngilo ngisho ngithi I'm fighting for myself, angifuni ukuthi ningilwele, bantu bakithi. I mean, I for one, hayi nabazali bami, mina I for one I'm fighting ukuthi nami ngiquit, angithola? And so indlela yokuthi ngikwazi ukuquita, ngina strategy nami engisisebenzisayo. I strategy sami sithi only for today, only for today. It's what type of a strategy? Kusho ukuthi mangingabhemi namhlanje, ngithini, ngizitshela mina, man mazet, bheka, only for today ungabhemi. Sharp, for the whole day vele ngizitshelile, ngithi ngivumelane nomoya wami ukuthi only for today angibhemi. Kusasa futhi mangivu angibali ukuthi kana nayizolo ngithe Oh, na kusasa it's only for sengiyakuthola. today ayangibhemi. Awuthi ngingabhemi only for today, ngizobona kusasa. Only for shoot, it's only for today. Then Strategy is right, yeah. Yes, ngiyofika ngiyobona sengihambile, like sengi-fair blind, mangithi ngiyabheka nami, yabona? Like angisayikhanuki, yangithola? Yeah, so only for today bafethu iyasebenza. Iyasebenza, strategy leso was apply, sizokutheshela bafethu, nina ninkawuzayo, yangithola? Yeah, ungahambi uthi ufuna inkawuza, uhambe uyotshela abangani bakho, mina ngicabanga ukuyeka, hayi futhi sengiyekile, siyabaqava, like utshela namhlanje, kusasa or next week sekabuyile, awunayo yini indawo, ngifuna ukushama, uthe uyayeka, ngiyangithola? Khuluma nawe, self introspection, wena uyi-one, and then only for today apply, izokutheshela. Hayi, ngiyakuthola. Thank you. Ukube like I believe uma usakhula wawunamaphupho. Ukuba uzange uzithole like kulesi simo kusona, ngabe ukuphi today? Ash, khotma lami, kusho ukuthi mina this type of a person, like ngi multi talented and futhi like nange ngqondo ne esigela, like bengilezi ezizihambelayo, yabona. So according to like nami ngiye ngakhula like ku society like yasekasi, and then vele society yasekasi besiya besikhula kanje, everything like besibona like ingazathi i-grand into e-wrong, yabona. Like kunabo clever, kunabo bhari, like shuthi bekuhlukaniswa ngama-category, yabona. So nami ngazitshela ukuthi like being a clever, like ube clever, like isona strategy like esizwenza ukuthi abantu like bangisabe, like uyangithola. So ukuthi obvious ubuclever na le good life, they cannot mix, yabona. Yeah, mawufuna ukuphila grand, iba isidumbu, iba ibhari. Ne. Uyangithola? Bheka namhlanje ibhari lezi siziwashela imoto namhlanje. Ay, yeah. Nenibize wena lo bowugeleza naye, uyihlebe etshawo wena, shaye and then ushayela ngaphakathi, usho uyigibela imoto, abuye akubooste. Why? Boyihleva ngithi ngesikhathi nisageleza. Angithola. So ibhlungu wena bro wami, like le ngiyabona. Yeah, like mina bengumuntu onama talent abhaya, like iskela, like bengi grand, like educational education, like awuthola line bengi mjojo ngapha nange diski. Bo Yangithola? Grand futhi. Ben grand shoot manje, even nanoma ngifahlakwa ngiyejela ne, to prove ukuthi bengi grand, ngidlalile nasejele, ngadlala nama team wase professional side. Bengisele ukopo, ngidlale nabo Pirates, ngidlale ne Black Leopard. Kusho ukuthi idanyani net idanyani nedanyani engihambayo, ngidlala ibhola, and so bengihlangana nama team abhaya aku professional side. Yangithola? And manje ngiyabheka wherever la bengiyakhona, bengihlala like ngirecognizeka, like abo Chief Titiela waku Black Leopard. He even asked ukuthi, "Endoda wena uphuma nini?" Yabona? But only to find out ukuthi those time ngaleso sikhathi esani bengisabiza iminyaka ebhaya, yangithola. So like mina bengumuntu o grand talent, like scale wise, yangithola. Grand, yeah. Yeah, so son, eish, nami vie ngazo ngazomosha ithe mangibuye, ngazithola vie noch sengi ku the line le bengiyibona ing affected. Still I came back and Wabuyela kuyona. Look now, where am I now? Ngiyankawuza vie. Eish. Ngithola. Hayi, ngiyakuthola, ngiyakuthola mazethi. Yeah. Ungena edanyana, ungena ngayo futhi indaba ye-drug or esinye nje? Yeah, shoot, edanyani like bengena ngenye ngelinye case yanhleke, yabona. So I had ukuthi ngiyoserve iminyaka ebhaya nhleke. Alright. Yeah. I know, siyekele nenye case. Yeah. Like siku youth month ne, ngikubize nje, ngiyabonga nawe ukuthi usavele futhi uthi ube khona. Bonge mina, Just ukuthi baba. senzele ukuthi i-youth engakangeni ke yona, mina ngendlela engikuzwa ngakhona, ukuletha kwakhe i-drugs from eJozi ulilethe elokishini, not ukuthi wawuzolithengisa. Phela wena wathola ukudla eJozi okumnandi Okumnandi. ngaleso sikhathi, wakuletha elokishini. Uthe Elokishini. mawusufikile elokishini, kwakhona abakuhalela. Abahalelayo. Kwase kukusabalala Kwayo, abanye- Not to say uyalithengisa, Hayi, senzela ukuthi bangahambi bese Hayi, no. behunta down, Down, no. ukuthi nanga umuntu othengisa ama-drugs Othengisayo. elokishini. Ngiyabonga bhuti wami sani ukuhighlighta leyo point, because why ane eish, le laleni lena man yama drugs, it's dangerous, it's a dangerous game, yabona. But for the fact mina bhuti wami, like angikhulumi kanje ngoba ngingumntwana yini mina, nami ngiyinsizwa kwezami izinto. Nami ngize la ngizo save abantwana bakithi, ngithola ukuthi they are willing to be saved kule dilemma esiyifacile, ngithola. Yeah, ang pinpoint anything or anything, just nje ngiyenze awareness. This is only awareness ya le drug, ukuthi how it is emuntwini, uyangithola. So the way it is ane, I won't go side emasayidini and like ayikho mjojo laba crystal, uyangithola. Yeah. Like asikho mjojo, siyayikhawathi out. Siyayikhawatha intombazane futhi amantombazane yonya wakhalela kubhlungu, ngoba manje batsala kanzima laba bamantombazane in this industry. You come being a good man, but after certain weeks nawe so we lento wonke umuntu ayiyo because the good, they go down. Yeah, kuphilwa kanjalo. I strategy sala abalungile ibona aba abazoba i steps salaba ababhedayo, ukuthi ababhedayo baye phezulu. Uyangithola? So hey, it's bad here, yabona, it's bad ukuthi like abafethu abasacabanga ukuthi mhlawumbe basazitshontsha, abasana chance yokuquit, bafethu. Cha bafethu, mina ngithi bafethu, quitani bafethu. And futhi sisazoyenza i-awareness ye drama, yama drama, nani nani, size naseyigela, size naseyikolweni, yabona. Sizoyenza i-awareness bafethu, like into ezoboniwa nabazali bethu nani aba eningankawuzi nibone ngamehlo ukuthi this thing iyenzani, uyangithola? Yes. Yeah. Bafethu, like bafethu, kutsalwa kanzima ile riding bafethu. Hayi. Tsalwa kanzima bafethu, baphenduka ithunzela bafethu. Ubheke ebusuku umuntu akhona, like uyabona kuyabanda ngapha, uyibhek ngapha, uyijazi yo ngapha, like as long cabanga nje makangathola iplazana nje kuphela. So bafethu, kuzoba right nina ninkawuzayo bafethu. Ngiyazi ku difficult, yabona, kepha ayikho into ehlula amadoda masingaba amakhanda, sahlanganisa amakhanda. Together we are one, enhle, yabona. Yeah. Masisonke bafethu, ayikho into engasihluli. Ons kan alles maak as ons is mekaar. Hoekom die goeders is nie van ons, akusuyinto zethu, asizalwanga ngazo lezi zinto lezi. Until we can make a way yokuthi like si retreat kulezi zinto. Angithola? So bafethu, hayi, big up nina bafethu, ukuthi bafethu like senijindile, seniyekile nani. Big up bafethu enifuna ukuyeka nani enisankawuza bafethu, nizoshenta bafethu, angithola? Sure. Nizibambeni niqine bafethu. Hayi, sibonga amazwi okukhuthaza ukuthi ongakabhemi, ongakabhemi, ongakaqali avela ngabasaqala, cause uveze like almost everything. Noma khona yini mhlawumbe okunye okusala ngaphandle, but usuveze wonke ama side, nokuthi i drug elinjani, nokuthi linjani. Like mina mangibheka engathi okubi khona okuningi. Hayi bhuti wami. Kuyayimosha impilo yomntwana. Ya, kuyayimosha bhuti wami. Yazi manga manga chachulelela zonke into ezibhethe ezenzakalayo kule riding. Hey hey hey, ungalaha ezinye, ungabona ukuthi ubuhlanya straight, yabona. Do you know ukuthi abantu abankawuza imet bane believe ukuthi banswembu ngokubamba abaloyi, bazazi babamba abaloyi? Ya, bonke, angitshela manga mina, bheka, angikhulumi into engitshelwayo ini. Angithola angithi sikhuluma kanje, sikhuluma siyaqava thina. Bazokutshela ukuthi ithina esibamba abaloyi. Elokishini. Ene futhi siyababona, angithola? So lento lena, bhuti wami man, hey, kokunye man bhuti wami, like man, eyisani iya affecta ngoba manje like ezinye itori, like itori nje, like yona self lento le, the way isebenza ngakhona, inokukubonisa yona, ikubonise into ephilayo kube ngazathi iyaphila, kanti ayikho, i just nje yi illusions, yabona. So mara okusalayo uyibonile ngoba vela enhle kuyiphiwe ipicture yalento sizothini. So uya-affecteka at other hands wena bhuti wami, uyabona. So lento le yabakhawatha abafowethu, babanamanye ama-belief ukuthi like utho ukuthi lento le akayiqavi, uqala ukuhlangana nayo lo belief manje njengoba sekadla lento. Uyangithola? Ya, lisho ukuthi i-belief nje ayithola along the line njengoba sekankawuza. So imagine into ekugaya even nama-belief ongakaze wayehlangana wahlangana nayo recently. So ne-belief ukuthi wena you can cash umthakathi, vat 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 vat. Yabona ukuthi iyathusa like kwesinye, kwelinye iside. Uyangithola? Yeah, sure. Yeah, because leyo belief leyo, like abantu bazokumangalela. Hawu, usuqale nini ukuba ukubamba abathakathi? Ngoba all along bowumuntu o-grand, vat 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 vat, so bamba abathakathi, kanti only to find out lela lesinkawuzayo, yabona, ikutshela into ezibhayo. Abanye bashintshile ebesinkawuza nawo, bazenza iheci, bazokutshela ukuthi banceda abantu, ibona abomprofit, sikwama prophet abanye. For umuntu onga understand nje ukuthi yini iheci. Inyanga. Yeah, inyanga yes, in fact most yomuntu onkawuza iCrystal bathanda ukuprofita, ukuprofitana, yangithola. Omunye nomunye uzokutshela ukuthi yena uye Vele bazinyanga, like banemithi kanjalo. Like like kanjani ne? Makahamba, ma ungahlala phambi kwakhe nanoma ungacabeka ukuthama uthini, like nje akutshele ngawe ukuthi wena like you should Prophet. uba, yeah, uba nalento leyo mawunkawuza ukuthi wena like umoya, unomoya like o strong. Oh, Yangithola. okay. Yeah, like uzitshela ukuthi uba nomoya o strong, like uqala uyaprofit abantu, like yangithola, kanti like esanudakwe ile nje. Ayisa. Wena uzitshelani isani vele into egijimayo kuyenzakala. Kanti no, abanye abantu bazokumangalela ukuthi hawu, so uyaprofeta manje, so umprofeta manje, and then wena leso sikhathi userious, kanti cha, amanye ama reaction wayo le le ewayenzayo emuntwini. Uyangithola? Yangithola, abanye like unokuthi wena bhuti wami ubone ukuthi namasimba iCrystal, let's say every day jumpers mazithi bo 1 o'clock and ntatha kusekuseni, omunye awuzwe ama voices, omunye awuzwe like ingoma, and lo ngoma every day ngaleso sikhathi uzoyizwa. Njengami, I used to bengizwe, bengithanda ukuzwa le ngoma le every day mazithi ntatha kusa, "Lean on me, somebody to Eish, kodwa Athi ayikhala indawo kodwa yona. Ngiyayizwa yakhala, maka hayi, like maka ngizwa ngazathi yakhala every day. Manje ngagcina ngimani ngiyarealize mina, hayi, njalo makuzoshaya inkathi za ntatha ngizozwa leyo ngoma leyo, ngabona ngathi hayi, yilaba bethu bayangidragfana. Hey, hey, le ngiyasokolisa man, khotma lami man, ibuhlungu lento, yabona. Yeah, ibhlungu. Ya. Ibuhlungu. Ibuhlungu wena, khotma lami, ibuhlungu ngoba manje esanikhlukanisa nabantu like abakuthandayo, ngithola abanye mama bayakubheka isimo osokuswa ne. Obviously they cannot like like ukuthi babe nawe, uyangithola, abanye bayisa bakubalekela, bazikhipha ku Ususala uzithola manje sewusala uyi-one. Yeah, like mawuthapeka isani only friends ongakhona ukusocialize nazo yilezi ezifana nawe. Sometimes uthola ukuthi kulo sociality oyitholile kulezo friends, uthole abanye abantu ukuthi amakhanda wabo awananhloko. Eish. Shuthi akekho khuza omunye, like kodwa lami like ene wena bowumuntu ongqono, like like just nje wenza iphutha ngokunkawuza, uzithole sowenye into. Ayisa. Uzithole sowenye into, and then mawuthapeka uzithole sometimes usubhantite iminyaka enswembu. Mawuzothi uyaphaphama lapha eSun City, uzibuze ukuthi kahle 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 ngifike kanjani, like kahle kwaye ngiyizwa, ngithola. Kanti cha, esan uye wazifaka kwabanye abantu, and mawuthapeka kulabo bantu labo kusebenza indaba zakuthi kufuneka imisebenzi, action. Ya, lapha akukhulunywa, bathi asikhulumi izindaba, siyenza izindaba. Ya, bathi ungazikhuluma, uziyenze, ya. Hayi no, ngiyakuthola. Ngithanda nje futhi ukuthi uthe nifuna ukwenza ama awareness Bhuti wami, ngalo ngiyajabula leli kanjani. drug, and I believe usuqalile already. Ya, bhuti. Since ulana nje kusisazokhuluma already, awareness le osuyiqalile, so i platform Ngiyabonga, right. Ngiyabonga wena bhuti wami. Ngibonge nakubalaleli kakhulu. And futhi bagqugquzele abanye abantu ukuthi ba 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 balalele le hlelo leli, yabona. Le hlelo leli li important, li important blind. Why ngithi li important, balaleli? Yani these things lezi ezifana nale documentary le yona lesikuyo, yani most of amanye ama channel aba like basaba like ukukhuluma ngento, ukuziraise, ukwenzani ukwenzani, angithola. Kanti no, there must not be fear, angithola. Nali ihlelo lethu bafethu lifikile, lizo lizogudula le into lezi Gubha ezenza yonke into. Yes mfethu, lezi ezenzakalayo konke. ziyimfihlo, angithola. Yebo, yebo. So akunamfihlo la emhlabeni as long lento leyo izokhawatha isizwe. Yeah, Angithola cause manje. vele iyasikhawatha Yes. vele. So bafethu, which is lehlelo leli bafethu, landeleleni bafethu, like nizothola ezinye zezinto, hayi le topic ya today kuphela, kuseza ezinye izinto like like ezisazokhulunywa ezi-important kithi. Angithola, ezingasinceda nathi, sinceda abantwana abasemakithi, Hhayi. sinceda abazali bethu sometimes, yabona. Sure, I know. Hayi, uyayibeka. One last question nje vele sesizovala. Okay. Noma singawakhipha amagama abantu, ne? Yeah. Itholakala kuphi? Itholakala khona la elokishini, abayithengisayo bala elokishini bayaziwa futhi elokishini, bayasatshwa futhi? Bhuti wami, esibengikutshelile ukuthi before thina besitravela from here silanda eWestbury, then until kube nabahlakaniphileyo, like ibathi bona bayihlakaniphi. Awungivalele konke. Until kube neyihlakaniphi zifune ukwazi indawo la zingayithola khona ngesijumbane, and then vele zayithola indawo, seziyayithengisa la ikasi. Then ziyithengisa vele like ngamacosicosi to generate leyo mali leyo bayigenerate nala ikasi. Wena, inkosi vele seyatholakala, wena bhuti wami. Yes, and then those people ane, believe me, baphila nawo lona lo mphakathi lona. Bayaziwa futhi. Bayazicaviwa, everybody knows about them. Bake baboshwa? Bhuti wami, most yabo, they sometimes get arrested, but we don't know what is what is happening along the line, kanjalo, because they come back vele as amajita, bayenza itayile zabo, bayibiza imitayela, bayenza imitayela yabo, then they come back and Baqhubeke futhi. take where they live. Eish. Yabona, baqhubekise lento lena, yangithola? Yeah, sure. Yes. So we cannot dispute them unless umthetho wona yiwo ozoyenza isipani sawo. Yes. Mazet. Yebo, bhuti wami. Your last words. Sesivalelisa. Okay, bhuti wami. Your last words nje. My last word, ya, ukuthi bafethu ane, bengicela man bafethu ukuthi like labantu laba bankawuzayo, bafethu ane, alright, hayi ukuthi mabankawuza nhle ba useless, yabona? Labantu laba, we can learn something out of them ane. Like sibathatheni, sibafakeni ku community anhle, yangithola? Sure. Then sibe nabo, sibabuze ukuthi why anhle they are so in love nalento, like sifustaneni ukuthi kwenzakalani ngabo, and then futhi sibagcugcuzeleleni ukuthi ne indlela nayi like sibagayeni uthando nabo, bafethu, yangithola? Sure. Because why ane, le la ndlela abantu abankawuzayo, they end up baziseparateile emphakathini, feeling like esifinga zathi like they are enemies of Bodwa. of community, yabona? And then bona again futhi bagcine kule community bayibonayo, bagcine bayophanda kuyo futhi, babashisa, and then the worst part, umphakathi uyabashisa mabagangile, bafaka buhlungu, uyangithola? So so asisocializeni, sitholeni inkinga yomuntu, sikhona ukuhelpa umuntu, then impilo izokwazi ukuthi i-balance, equation i-balance, yangithola? Yes. Then singabathathini like animals. They are also our brothers and sisters, yangithola? Hayi. They need help, yabona? Inshallah, uNkulunkulu, I know ukuthi uyabathanda nabo, yabona? Nathi asibathandini. Esivar, esivar. Nathi asibathandini. Ngiyabonga, bafethu. Hayi, sibonge kakhulu kuMazethi, sibonge nakuwe mbukeli ukuthi ubukele uzozofikela uzwele istory sika Mazethi. Siyaxwayisa kakhulu iyouth. Ngizothi mina nje, Daki, is up to wena, uzobona ukuthi wena wenza kanjani. Uzwile sonke istory, is up to wena ukuthi wena uthatha yiphi decision, ufuna nawe ukulandela noma ufuna ukushiya noma ufuna ukungalandeli at all, but zwele wena istory. Thina nje sikulethele khona kunjengoba kunjalo, njengoba ngisho ngithi istory sikaMazet lesi. And as once again, siyabonga kakhulu ukuthi usiavail ube khona. Thina ke nje sisi sazokhuluma, sesiyahlehla, sihlehlele ngemumva, sifane njengeyinqamu, yabona? Noma ngabe ihlehla so ingabaleki, isuke ilanda amandla la sibuya khona. Sibuya. Peace. A luta continua.